wona bafethu lapho sibhekike lona sibhekana inkabi zonke siphelele lana and radio DR.co.za. Ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas imali inyama ingane intrap nenamba itrans nehas awushisa bolo binamba namba iphumile khona bangidinga ngiphansi awusini ngale social ekhulingfojelini noma yangifanisa mhlambi animnikeza idam athi nokuphumuza umqondo angazavuka into zakhe angazavuka ukuhlala angazahlatsela ubuthongo animdlalela ingoma awushisa bolo binamba namba iphumile khona bangidinga ngiphansi awusini ngale social ekhulingfojelini noma yangifanisa mhlambi animnikeza idam athi nokuphumuza umqondo angazavuka into zakhe angazavuka ukuhlala angazahlatsela ubuthongo animdlalela ingoma ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi ngithule ngibhemela isikhuphu ngapha sanqonqoza akuyona ibhadi njengathela ukushila nje nolova sekuyileso sikhathi sokugqoka uphaqa vest short shy round the beach sithuke phephetho moya lesikhuphe sishe kuvuka umakhelwane morning bang nejejane zasesawe ekhosombela zishe tsosi angithi vutha iphinde cishe lapho zisha khona tuple by namaqola endlini ahuqa idam strong amehla khala igazi ngathi akaze silale enhlobo ngiyazi makufuna ukubodla ngidonsishisa ngibasela ugongolo makusuka umsindo ngiyahashaka ngiquphe ezokhonkotha mangikhuphula ivolume ngiyozwakala kushake indonga ilesi sikhuphe senza mithingane ngipens down festive yonke ipunishment lapho ihlele ekhaya ilesi sikhuphe senza kuhlanya abantu ukhisha imali zokugcina nawe uyazi mayibahoni bayisemnyama imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas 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 ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungepha angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe tsosi imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas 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 imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas. You are now tuned in to Reporting Live Ngakini on radio DR.co.za. Reporting live Ngakini, it's your boy MJ, Inja Babot. Chilling with Inja slow logo mkulugutu Ngakini. Holding it down Ngakini. For part 2 Showcase buyers 2020. Shout out to Wokama X. Shout out to Zonke Gebeng. Yes, now. Ungasishaya esikhoni ngoMarch. Guys, darling. Shubile. Reporting live Ngakini, it's your boy MJ, city to city, titty to titty. Shit, little damn tokam. Slow sent tokam. Ngakubona besuthu sembongo ulibele ubhoshile tokam. Ulibele ukhiphile kuma videos cefe tokam. Ha.
Hey. Bangivula nje mfethu nje ishali ngibona wena nje ku-Instagram Ah, mfethu ukuhlanganisa mfethu yabo. Yilo muntu nje mfethu ongazwani nalento ekuthiwa ukurelaxa kakhulu. Yeah, ngiyachila nje phela ngaleso sikhathi ngoba mfethu umzimba osebenza kanzima uyadinga ukubuya uphunyuzwe sometimes. So umuntu angangibona ngirelaxele mhlambe estradi namajimbo sayitshela ukuthini yabo. Beniphila no ex mangihlangana kanje niphuma kuyosinyama. La o ex uqembile lapho ushaya iskindi, bashaya iskindi sokuphalaza. Ngiphese inyezi lapho dokami niphila kuphela. Ah, mfethu. Umuntu kwaphila mfethu, sesiphile kakhulu mfethu no ex mfethu, senza amasimba kakhulu mfethu yabo. Lesashaya nevideo mfethu showcase mfethu yabo. Yenza manga nje kakhulu kahle kakabi mfethu ivideo official nje, kuthiwa unofficial. I-available ku YouTube, uyahamba lapha ku channel yanduna_x. Yabo leyo nto leyo uzoyibona nje showcase. Yabo nje yenza manga mfethu yabo. Otherwise mfethu ngikhushenya isingili la mfethu engiqanqayo. Blind gab. Ngibonile lapha uBosha mfethu usangazi unabona 2000 plays ku SoundCloud unabani downloads audio make yabona Sikobora mfethu. Shout out to le beats kanjalo mfethu lo mjida mfethu washaya mfethu Spanish amazing lapha mfethu. Uyena mjida mfethu wanginika leza insimbi lezana mfethu yabo leyo nto le. Athola nami nje ukuthi ngikhululeke mfethu ngiraphe kahle nje mfethu nje ngendlela engangifila ngayo plaza kole Boso awushaya mission iGomora mfethu yabo leyo nto yenza kahle kakhulu mfethu yabo abantu bayayijabulela mfethu yabo zakhipha nje blind mfethu yabo so nje mfethu into esemaplanini njengamanje mfethu keep EP na igama layo every dog has its day yabo leyo nto leyo bese siyaqala futhi sibuyela back to yabo ekusebenzeni ngama music video kahle kahle umuntu akahleli mfethu siyagijima mfethu yabo suke babeta 4 Kondile mfethu amene u5 man mfethu umuntu uyendela mfethu aseyijwayele ngale camera mfethu angisazi kodwa nje engakusho ukuthi maningi asel yabo maningi mfethu yabo leyo nto leyo maningi ekuse shout out to Nduna kanjalo abantu uBoshile lesamba uBoshile kakhulu mfethu sebenze kakhulu no but it's good bro ama video bese ngiyabona getting like 600,000 views ban mfethu ziyasho yeah mfethu sponge mfethu yabo kuyimanje nje umuntu akahleli nje yabo nje na njengoba ufika nje la mfethu usanda ukudedela ama beats la isikhathi mele futhi ngidala upoison ngiyangiphoqa mfethu ufanele amaseva doka mfethu yabo abantu bayajabulela mfethu sponsor mfethu so ngiyabona ukuthi yabo every dog has its motherfucking day yazi sangavumbuka eFrance logo in France ngakutshela mfana kube starring uJohn Wick mfethu Ngakini yazi sazokhipha mfethu asihleli mfethu yabo leyo nto leyo mfethu so kahle nje mfethu ukukhuthaza nje wona wonke umuntu mfethu one talent ukuthi ekuse ungacameli phe kwento yakho mfethu yabo leyo nto leyo sebenzise mesikhona isikhathi sokuthi sisebenzise boso ngisho ekeke ukuthi keke dojane ezikoleni la mase niyovalelana ezitolo isikole mfethu isona kufanele sihambe phambili kodwa italent liyadinga ukuthi ulisebenzise ukuze kuhlezi li-active yabo leyo nto leyo ukuze ukhule neskill isikhule yabo leyo nto bese sithini into mzolova kwama inbox doka ngiyangibona phela ulebe lo posting doka ngithola ama like 100 ma post isithombe doka yabo we keke siyazizwa manje seje uthi Tom Cruise seje uthi John Wick man kodwa mfethu dog zasha bro kade spoke nje no Robin told flow into kuseme mfethu abantu underestimate how important it is ama visuals doka sure ama visuals we say bocha bro sure people need to see all this flash shit going on mfethu plus no X na mfana dog ebediniwe mfana ebese nge-revenge this time mfana ebese nge-revenge doka isikhathini samanje mfethu i-visual visual nje iyakhuluma mfethu bakubone bese ngiyabona abantu baya-comment abantu bayakhala ukuthi hayi silokoloke ngolokote
Basho kamagama bathandayo lapho. Yabo mfethu hey. Yazi mfethu uyaselokishini mfethu ngiyaba understand mfethu yabo leyo nto le. Bozo. Kodwa kusafanele sishaye itho. Siloko on tour. Yafuneka nje ndoda. Kulokuthi on tour. Isho nje mfethu ezogcwala inketama nje. Yabo. No, bese khona umjina bese ngimphethe. Itho bra. Showcase. Ebekhona nje kuyitho ya Robert uBugs Beat, uDJ Bugs Beat, bese hlapha imphethe. Sure. Organizing itho bese angazi bezoshayela ePhulu sengitho I think starting in April or May. Showcase. No Robin third floor na khona itho azoshaya ama campus tour. Correct. Manje yabo say first sishaya that's the gap. Yeah. Qale nje ama high school mhlawumbe vele siyeqhilika. Sivusa amagqubu mfethu. Siqhileka sit Pine Town Girls sit Banban Durban Academy sit Queensburg sit phinde sisivuku zakhe phinde sisi mfethu. Yabo. Phinde sisi ma campus sit Varsity College sit Banban sit Banban. Dog yadingeka mfethu yadingeka dog build that fan base yabo. So siya perform nansi projects avele idedele video. Vele zonke ingoma zesi performance nama video vele. Uyashezema lapho ethi ingoma eperformnya umuntu ayithola mfethu noma ike ko iTunes ko SoundCloud ko Banban mfethu ama video atholakala mfethu. Sure. First baqina dog. Oh manje first baqina dog. Balele mfana. Yeah, but I yachuda mfethu. Sebenza ukhona mfethu mningi mfethu hey. Every dog has his motherfucking thing. Hey. Manje i-showcase izobika leyo project le. Yeah? I-showcase izobikhona kuleyo project le. I-showcase mfethu. Kahle mfethu isizoba kwi-EP yabo. Khona enye EP mfethu sabo esike sathi kuyiqala ukuyipheka mfethu nonduna yabo. Yeah. So nje mfethu sabo a joint EP like in about so. Yeah nje mfethu. Ingoma nje besisipana about two. So like njengoba engasekho mfethu soqhubeka na mfethu. Yabo leyo nto le. Ansimsize siqede mfethu ngiyacabanga ukuthi lapho mfethu ngizobe ngisaphushi every dog has its day. Yabo leyo. Every Thursday next week. End of batch. Showcase. Yeah. Safari isinto engahlangana. Si personalize dog si finesse. Ibo rich ibo kodwa besifasa washaya ama hot copy manje dog engibonile mfana ama hot copy anenyuko bra. Yeah. Fuck mfana. Bakhona abantu abasawadinga. Yeah dog ama hot copy asanenyuko dog asanayo mfethu. Asanayo dog damn. Ngiyabona ukuthi summertime lazi ngifuna ukukhiphela kuyona mfethu on hot copy as well as on iTunes 99 yabo. Yeah, bese na futhi ngicela ukuyikhipha nje mhlambe mid March ngifuna ukukhipha ivideo esibili ngifuna ukukhipha nevideo wescoop ngenzani ngisabathe ngazi bani wathi usashada kale londoni le ngisabathe angazi ubani owenzeni ngani bani ngazi bani lescoop iplan imbamba ingane iplan itash Kane toka aliwa kodwa vele bese sabatha plus toka kuzonyewa toka kuzonyewa mfethu kuzonyewa sekhanya nje bese izinto seziba on yabona nje bengisafuna ukukhipha enye impahla eshawa ukhomzi uAK no22 sure umgqibelo yabona nje siphatha ama-second noma u18 ufike nawo slow la ushaya i-cambio uthi nje ngqe yabona nje kwi-super sla ubambejosi unevesi laphana msabona nguslow ela unebe nevumbu uphetukile ngathi khona ivesi hayi shaya i-cambio shaya i-cambio yo awubale ubala kakhulu fesi sobangena dogam sobangena nge-art sobangena ngenkani sobangena nge-3 hayi sona sikhathi lesi yeah dogam yeah fast bafinesse fast bafinesse dogam fast bakhombisa cha fezu bafana fesi ebona nto le kodwa mfethu kusafanele siyeshaya ingoma dogam la khona nempahla le bese ku True Colors dogam forever my friend social Nicola bahle enkulu safa sisha leyo dog yami ngisakhala ngaleyo ngoma dog
bahle enkulu Yeah, bese ngicabanga nguyifaka futhi kusakho sayo futhi ngizoyifaka. ya uyigaxo bese yabo Uzoba nama-solo track out so fona sabasabe emlazi mfethu. Hawu mfethu showcase mfethu. Sponsored by Earl Volume 2. correct much Playlist by KwaZulu Republican Mgulukudu Records. Slogo Entertainment Group. Slogo Mgulukudu Music. Ngakutshela toka. Ngakutshela toka. Fast bangena toka. Fast bangena toka. Fast bangena bese ngenkani. yeah Shout out to zonke intombi zolova. showcase Shout out to bonke obey. Shout out to wonke ama-ex. Shout out to bonke omeshent. showcase Holding it down. slow Mgulukudu la showcase Kodwa besibawushaya ngempela Mgulukudu on tour. Slogo on tour. showcase Supported by all. Sponsored by all of. yeah hayi ntesazoplana nje le kahle nje pheze Besazomvala u-ex lapha ko-goal. yabo Shaye leyo video leyo. nje Sibuye tokam. yash Sazobangena nge-3. Sabo panel base. Kodwa mfethu abatshela tokam with regards to another day, another story like ususibhane nobani feature wise, ususibhane nobani production wise. sure we another day another story Showcase. okay sure first we another day another story like ingoma first leyana first yabo yesayisipana umJ Every Okay. dog has his day. Oh, Every shit. dog has his day. it's mina ushingoma first another day another story first ngathini every dog has its day first la EP first like kahle first angifeaturishanga kakhulu yabo leyo nto le ngifeaturishe nje first ama vocalist first of which bekumano yabo Shout out to Mano. legendary Legendary vocalist. Umano ilentokazi eshaya ihook kwi-festive season. Summertime. yabo leyo nto leyo so sisipanile nje kakhulu nomano mfethu yabo leyo nto leyo ngase ngithatha nje mfethu omunye usisi wakhona la ngasekhaya kuthiwa Amanda yabona siyasazama nje ukuhlanganisa into encanyane emnandi nje nizoyizwa nje mfethu Shout out to Amanda. 8 or 7 tracks nje ovutha ingoma eziningi ngiyishaya ngedwa nje yabo leyo nto leyo so ngifeaturishe nje kuma hook njengoba nje lizisho nje igama la project every dog has its day yabo kahle yabo istory singalenja le mina yabo leyo nto leyo so nje mfethu ngiyacabanga mfethu abalaleli bazoyithokozela mfethu since nje besasanganiswa nje isingili yakhona uqala iGomora Who produced that? ulebitsa lebitsa from Hammersday Fair. yabo leyo nto leyo yeah dog nje kuzofika kakhulu mfethu abantu bayicheck mfethu ingoma lapha ku Audio Mac na ku SoundCloud kuyafika kakhulu Who Yabo else leyo. produced on Every Dog Has His Day? Producer mfethu ulontunjana khona ezinye ulontu kuthi manje baningi kakhulu oproducer ngisebenzeni nabo ngiyabakhohla mfethu yabo so umuntu engisipane naye kakhulu mfethu Effected uJTip from Pretoria ngase ngacosha laphana nakuWanda yabo nje mfethu baningi nje mfethu yabo leyo nto lenzoza nje mfethu nje Shout out to Clement, shout out to Iscomplas. showcase mfethu yabo leyo nto leyo sisipanile nje mfethu neblock nje mfethu yabo leyo nto leyo nje kusazofiwa blind Shout out to Mexican uSir. Dog Yabo leyo nto leyo. yapes. Safana ngishaya EP naye. nje mfethu yabo kusazofiwa kakhulu mfethu kusazofika abantu abalindele izinto ezimnandi amancamnce phetho no Smacks keke lapha ku productions yabo leyo nto leyo kuyafiwa Every blind. dog has its day tour. yeah Ufike ninja yakho. fie nje negovu lapha hlehla ama fake MCs Bethi dog show. yabo leyo nto leyo Ngiyakutshela wena. yeah mfethu nje kuzofiwa mfethu kuzofiwa nje mfethu yabo ukuthi ngeke ngathanda ukukhuluma kakhulu ngezinto ezikanje mfethu abantu beze sebezwa ngento nje sithi qo yabo leyo nto leyo besho ukuthi ses Safa sithole on iTunes dog. yabo leyo nto leyo Sithole on iTunes. Bese abantu eFrance bayizwa. showcase Abantu eManchester bayizwa dog. Naku Liverpool mfethu bese. yaphoqa mfethu Naku Japan bese. So shaya iTai chi lapha nishaya ivest.
Shit. Phethu Ip Man lapha. Face dog yami. Kodwa na bese ziyasha dog, ziyasha face. Kodwa ngathi ngashaya nje noma i-short film. Every dog has its day, best. No 13 minutes long. Best. How am I going say for it? Now ungasabi. How am I? Best. Bangitshela u-X face. How am I? Dog yami best. So shoot a get Alexandra dog yami. Ngiyakutshela dog yami. Phakathi bahashahasheni. Emahashahasheni angempela dog yami. Angempela dog yami. La uthi mungene khona kulahleka inetwork efonini. Ingatholakali nje straight. Awema best. Hey best. Akuzoshuba dog yami. Uzoshuba kakhulu. Uzoshuba kakhulu ungasabi. Every dog has his motherfucking day. Showcase. So, first shine in merchandising about every dog has his day. Hoodie. Long sleeve, every dog has his day. I'm feeling a cough. Ngiyakutshela wena mfana hawe manje ngabantu Banjwe ngamaketanga. Ingabantu mfana ha. Every dog has his day. Nje izosha face. Long sleeve. Ngala kubhalo another day. Ngala kubhalo another story. Every dog has his day, another day, another story. First shot phela another day, another story part 2 na ke phela. Hayi ngeke. Awubala dog. Ezobe bonus track. Ubala dog ya. Tetele beats wena lapho face. Tetele beats. Tetele beats nje engangayo nje face. Tetele beats la uzobo Bruce Willis khona to kamvele we starring, vele ubo Denzel straight. 99 one way. You be starring. Yebo. Zishe. Ngakini. Awubala lo. Ba personalize. Bala. Kodwa lo kambe abayitshembe usebezo abantu bengakuthola ke ePitok yami and the music videos I thought our music video would actually be on your YouTube channel. Sure, but abantu abasearch bethu ku YouTube lonto njani Slow L Mkhulukutu. Yeah, ba subscribe lapha. Nakhona ama video yabo le nto le. Ku Facebook is Slow L Mkhulukutu, ku Twitter @SlowL, Instagram @SlowL. Yabo nje ngiyatholakala nje face nje kulezo indawo lezo. Ungasabi nje mina ngifuna nje ngizongithola. NaseGomora ngizongithola. Wema phakathi Toka. Reporting live Ngakini, it's your boy Mche. Holding it down for Radio DR. Check us out on Spotify, Apple Podcast, Podbean, Ngakini. Shout out to Silo, the CEO. 2020, holding it down. New music, new motherfucking videos. Some last coming motherfucking soon. Yes. Every dog has his day coming motherfucking soon. Ngakini. Sure. Shout out to Block. Shout out to his compliance. Shout out to Sa. Shout out to Ipur Ewa. Shout out to Sanele Daily Temperature. Shout out to Lungsan. Showcase. Ngakini. Wona bafethu lapho sibhekike lona sibhekana inkap zonke siphelele lana and radio DR. Ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungekha angeke sikhupha ngifuna ukudonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe nkosi ngisabathenga kulokushini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi ungekha angeke sikhupha ngifuna ukudonsisa ubusuku bonke ngifuna ukuphila zishe nkosi imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas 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 awushisa bolo binamba namba iphumile khona bangidinga ngiphansi awusithini ngale social kulimfojelini noma yangifanisa mhlambi animnikeza idam athi nokuphumuza umqondo angazavuka into zakhe angazavuka ukuhlala angazahlasela ubuthongo animdlalela ingoma awushisa
ngifisa bolove inamba iphumile khona abangidinga ngiphansi awusithini ngale social lokhu lingfojelini noma liyangifanisa mhlambi animnikeza idam athi nokuphumuza umqondo angazavuka into zakhe angazahlasela ubuthongo animdlalela ingoma ngisabathenga kuzibu lokhu shini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku kodwa ngifuna ukuphila zishe nkosi ngisabathenga kuzibu lokhu shini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku kodwa ngifuna ukuphila zishe nkosi ngithule ngibhemele isigubhu ngapha sangqongqoza akuyona ibhadi njengathena ukushila nje nolova sekuyileso sikhathi sokugqoka uphaqi vest short shy round the beach sithi kuyophephetha umoya lesigubhu sishe kuvuka umakhelwane morning bang nejejane zasesawe ekhosombela zishe tsotsi angithi vutha iphinde cishe lapho zisha khona tuple by namaqola endlini ahuqa idam strong amehla khala igazi ngathi akaze silale nhlobo ngiyazi mangifuna ukubhodla ngidonsishisa ngibasela ugongosho makusuka umsindo kakhashaka ngiquphe ezokhonkotha mangikhuphula ivolume ngiyozwakala kushake indonga ilesi sigubhu esenza mithi ingane ngipens down festive yonke ipunishment lapho ihlele ekhaya ilesi sigubhu esenza kuhlanya abantu ukhisha imali zokugcina nawe uyazi mayibahoni bantu usemnyama imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas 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 ngisabathenga kuzibu lokhu shini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku kodwa ngifuna ukuphila zishe nkosi ngisabathenga kuzibu lokhu shini nabantu balokhu bedansile bezwa bathi angeke sikhupha ngifuna ukuyidonsisa ubusuku kodwa ngifuna ukuphila zishe nkosi imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas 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 imali iplug inyama ingane intrap nenamba itrans nehas. You are now tuned into recording live again on radiodr.co.za.